Yebo, sizalwa abazali bengamaNazaretha. Nathi sakhula singamaNazaretha nje, samaNazaretha nje. Kodwa sizazi zonke izinto. Ngicela ningisize la. Into esengiyi-experience for many years le, ever since nje kwaqala ukuqaqeka umqondo nje. Kwenziwa yini uma uShembe eke athi uyaphuma umhlangano ashi i-date noma usuku athi uye eJudea? Kwenziwa yini ukuthi kuvele kukhumbuleke intaba engcwele iKhenani? Kube ngazuthi uma sisuka eJudea sovele siye entabeni ukhumbule uhambo. Kwenziwa yini noma leyo nto yenza mina kuphela? Intaba enkulu. Intaba enkulu.